ingane ngishiye ingasaphili kodwa beyi-right. Yabo, ngishiye ehlathini, hayi ukuthi ngishiye la niyithole khona. Yabo, manje angazi ukuthi kubuhlungu. Kubuhlungu yezwa. Angazi ukuthi ngizophila ngempela kulo mhlaba, angazi. Mina ingane ngishiye i-right, ingane angiyishanga lapha niyithole khona, ngishiye lapha ehlathini, yabo, ngiyenze ngokuyikhikha umqala. Wengane zakwethu, yoke le voice note esabele ey'nkundleni zokuxhumana eshiya abantu abaningi bedidekile ey'nkundleni zokuxhumana, kungavelanga-ke iqiniso kodwa okwaziwayo ukuthi-ke le ngane itholeke isishonile lapha-ke eStange. Emva kwalokho kwase-ke kuputshuka le voice note-ke wey'ngane zakwethu eshiya abantu abaningi bedidekile. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba.